Kodwa lokho nje akunika igunya lokuphuza emsebenzini. Hayi, siyaxolisa wena. Ngixolisa masisini. Ha. Ushaya umzala wami kanje. Wayisusa uzoyimela. Wayisusa uzoyimela. Awu mdala washaya mina. Mdala sihaye. Solimali. Ngikhuzile kodwa mzala. Wena wenze njani? Wena udaza inkani engathi uJavas lona ekhanda elikhulu ngathi inkosi yemizwa. We are manji, we are the manjingelano. We are manji, we are manji, we are manji, we are the manjingelano. Labo labo mahlalele khona, labo labo mahlalele khona, labo labo mahlalele khona, labo labo mahlalele khona, labo hlaba yabahlaba labo. Wemzala, ngikhuzile kodwa mzala. Wena wenze njani? Wena udaza inkani engathi uJavas lona ekhanda elikhulu ngathi inkosi yemizwa. Hey mzala, mina bengizomshaya uHenry lapha. Net manje into engishaya engishaye ngayo yilokuthi yena ashone phansi. Kuba kashonanga phansi lenqindi yandlula emoyeni. Bengizomshaya mina uHenry lapha. Wemzala, musola ukuqamba amanga mzala. Uyabona wena uzinywanga phela lapha. Wena ushawa ile plane. Hayi mzala, ungibeka kabi ke masuthi ngishaye umuntu wesifazane. Mina lapha bengifuna ukwenza lento yeni yesilungu. Le abathi 16 days of visiting. Mzala kuthiwa i-16 days of activism. Yona i-activism yeni leyo mzala. Phela bengeke nje ngisuke ngishaye umuntu wesifazane laphana. Hayi, geza ubuso lo. Uyokusangana. Geza mzala, geza. Hey, tshela mina. Awukabalimazi kakhulu labo. Phela kusamele bayosebenza. Ngithe ubathinta nje kancane. Phela ngifuna ngibenza isilo senu. Hayi, kungcono uma kunjalo. Ngoba phela kusamele bayosebenza umuntu uyazi. Ah, ngisafuna nje ukuhamba nabo siyele kusanele. Bathi kunokulala nje emsebenzini. Ke Sanele, umuphi konje? Lesigore sidada lapha esapoyini. Ha, ha. Ndodakazi, uyajima phela leyo muntu. Kuzomele uphathe isibhamu. Hayi khululeka Mtimane. Mina ngahleli ijebe namahhayi. Amadoda asheba ngimazi. Sanele nje. Ah, Ingane leya ngivele ngikhahlele. Hey, ya, hayi. Mina ngazala intombi eshaya amadoda. Yazi angihlupheki. Vele ngithi bathathe ndodakazi. Hayi Yeah. Yabo amadoda wena ngisazowakhahlela wonke la anamakhanda angasebenzi. Aze zenze nje into right. Hayi, ngiyakuzwa. Sasatha laba ke sambe baba. Analo kahle Mtimane. Ya, igazi lakho. Hayi, khona umuntu ubambile impela emsebenzini wena Kodwa nje sekufuna basinike ikhundla phela abantu abelungu bethu. Ya. Dala sisebenza gazi lami. Vele kufanele manje sithole i-promotion. Mina nje ngifuna lesi samphathi omkhulu wena mzala. Wena uzothatha esahini. Hey, hayi usudakiwe ke mzala, usudakiwe ke manje. Hawu, kanti ufuna Hey nina nikhamisela. Hawu, akunene Ntimanda obamba lona. Umphathi wethu wase wamuhle kangaka manje ngathi ubonangi lo washaya uDJ Zili Nhlengestini. Hawu, futhi ubona ngwena mzala akathathi lutho. Uyabona lama Brazilian afakwa ngibonanga. Uyawabona nje wabuka ukuthi anenkwethu la. Wena sis Henry usufana no-Ayanda Ncwane. Lo waduma ngebhodwe elingayi eziko. Nike imhlanye. Ngifuna sobonani lo Sanele. Ubani uSanele manje? Ye, wangabe usho lesi sigola lesi esilalayo emsebenzini. Hayi, mina makiwa lapho phela mzala ngeke. Andizi. Ngishiyeni la vele ngigeza imoto zabaphathi. Ngeke phela ngifuna ukuphinde ngithole omunye umshiza phezu kwalona esengiwutholile. Hey wena, sihamba sonke la. Ngifuna nje ayongichazela kahle ukuthi wayalala emsebenzini. Nkosazana, mayifika laphana losanele wakhona aphinde asiphinde futhi. Kuzothiwani? Mina uyabona nje ngamanje ngishawe kakhulu nje osukwini bandla. Uyabona nje ushuthi umuntu mangashawa manje. Futhi sengabulawa induku afa. Asuka ngingishaywe nina lapha. Ngifuna ukuyomenza lento engimenze yona. Awu ke makunjalo ke usho emadodeni. Nami ngiyahamba ke makunjalo. Phela isikole lesi wena mzala. Ngifuna ukuthi ngike ngisithinta thinte nami ngenduku. Uyabona ke mzala. Eh lo Asambe, Batista mzala. wakhona. Asambe. Uzosibona kahle kona mzala. Asambe mzala. Eh uzosibona kahle namhlanje. Ulele. Ulele futhi. Awusafika sathelela sigalelile. We Batista! We we Batista wena. Batista! Awulele. Hawu sisomdala. Bahamba nawe. Wena we Batista wena usulala emsebenzini wena. Ngingachaza. Ye Baptist. Ye Baptist. Ngeke ulunge la kimi. Ngeke ulunge ngikhanda take mina. Yezwa. Ho. Ho. Usijwayela kabi lo. Wena gada la. Ho. Ngizothumela futhi bazokuhlola. Sakuthola ulele. Uzoyikhotha imbengu yethu. Sihambeni. Baba wayebulaluma. Angingekho. Wayebulaluma. Angingekho. Baba wayeloboluma. Angingekho. Wayeloboluma. Angingekho. Awu mina ngangisenyeni. Angingekho. Wayeloboluma. Angingekho. Awu mina ngangisenyeni. Angingekho. Wayeloboluma. Angingekho. Awu wayeloboluma. Angingekho. Wayeloboluma. Angingekho. Awu Khuphuka lapho mafendane. Angingekho. Wayeloboluma. Khuphuka mafendane. Emzala saxabana mzala. Hawu, Saxabana. sesihlangani manje. Yeka lezi ingqondo lezi zalo mfana onamehla amakhulu ugcwame lisho. Hawu ayiphele igazi lami ayiphele igazi. Uyamzala asikhulume ngale mzala. Uyabona mzala indlela engijabule ngayo namhlanje. Lapha kuBaptist ngisho ngeyintambo mzala. Bekufuna umhlaba nge-619 ephuthumayo mzala ishisayo. Ngishiqhahlele mina iblue eligqoke umsuzo. Ngemzala yazi mina ngivele ngambuka so ngathi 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 yebabe yebabe lokho akungadi kahle akungadi phela lokho ngasuke lapho ngamhlaba ngesipiye sagolibele ngithe ngibanga ukumphinda ngaphinde ngayikhuza futhi ngathi hey niyeke mbheka phansi niyeke mbheka phansi onjengesambane simba umgodi singawulali lo muntu lona uzofa phela manje ngamyekela mzala. Uyabona-ke labo mzala, mina bengihamba njengoPuglense, ngiza kanje mzala, ngiza kanje. Ne uyayibonela-ke mzala ukuthi hhayi phela siyafana. Hayi phela mzala wena awufani noBrook lesi. Wena ufana noMackenzie lo omnyama oyisidudu. Wemzala wena. Mzala ungangidakelwa wena. Yes? Mzala ngifuna ungidakelwe mina ungiphaphele mzala, uyezwa? Mina mzala, wangizwa ngithi mina ufana no no no, no Big Daddy V. Hawu mzala kanti sesibangani manje? Kahle kahle sibanga ukuthi wena ufana nomuntu. Wemzala. Hayi mzala ungangenzi njalo phela. Nami ngisho into engiyibonayo mzala la kuwe engiyibonayo. Wemzala uyaqhubeka mzala. Uyaqhubeka. Ungifanisa nalo muntu omnyama omubi engathi uPitch Black Afro lwakho waduma ngentofontofo. Mzala ufuna ukubonani? Hayi ayiphele wena igazi lakho. Ayiphele ingaze ifike lapho. Ilungile-ke mzala, ayidlule. Ayidlule mzala. Hayi asambe. Ubaba waye umama Angekho wayelobona. Angekho. This is a dangerous group. This is that we're dealing with. We Ah, ndodakazi. Wazile ukumthola emsanele? Ngimtholile baba, siphinde samthola lele. Hawu. Kanti unjani lo mfana? Uyahlanya. Akalali ngani ngokwenele ekhaya izolo lemsebenzini? Hayi khululeka. Ngizobalungisa mina baba. Umshayile naye. Hawu, into encane. Ngimshaya uyiso kwaChillis lo wayecula nemfezi. Hey phela naye Chillis uyile yazi. Uyiso kaSliga lo owesikwata camp. Uzawuthi useqonde intshebe kaBig Zulu le Bergville. He hayi. Kanti okundwane nombheka phansi kuzomele nje baqhubeke bakade labasebenzi. Olala emsebenzini nje ahlalungiswa kusesekile. Ya mina futhi ngibona ukuthi ubafanele lowo msebenzi. Uze ama security anganaki. And futhi ngisazobakhahlela nje strong. Abantu kumele bazi ukuthi kuseningi kusebusuku nje kuyasetshenzwa la. Hayi. Kulungile ndodakazi. Okay, sharp. Uyabona mzala, imoto kufuneka imanyazele njengale. Hhayi le nyoni ngayiphumula esihamba ngayo mina la. We mzala, phela mzala kufanele imoto ingcole mzala, kube ngathi yile yale abelungu laba basemaplazini. Hey mzala, imoto ingcole ngathi uphe useholela. Lona wayedlalela ibhakabhaka. Hawu phela uyabona ku uClose eholela mzala. Ikhanda lakhe lalihlezi nje lingcolile. Wawumbona ngisho egijima ukuthi kade lagcina ukugezwa. Nakhona lagcina ukunethwa imvula naye eyanetha kudala. Awu, ayikho lento mzala. Uyabona mzala, kodwa ke ake siyishintshe leyo ndaba. Uthini ngalokutalajwa kwethu okungaka? Wemzala, ngicela ungangikhumbuzi-ke leyo kudalajwa. Mzala wena uyibona into masixoxe inkinga mzala. Mzala ngicela ungangikhumbuzi le ndaba ukuthi sidalajiwe. Hayi mzala phela angithi mangabe kuxoxa uyazi nawe. Funeka ukuthi sikhulume okuhle, siphinde sikhulume futhi okubi. Eh umzala, uyabona uma ngicabanga ngalo ntombazane lo. Ngivele ngibone ukuthi lo owathi abantu besifazane imbokodo, mhlawumbe wayibona yena. Hayi futhi emzali uyabona ufika wangiqeda mina. Khathi eseshaya lo mfana lapho uBaptist. Hey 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 hey. Wavele wamshaya wamthela phansi mza wami. Ngamanga. Yebona ke lapho wemzala. Uvele wangenzela ezibukayo usuku lami nje ulakhile wemzala lapha yani engishayela yena uBaptist. Kodwa ke manje mzala nginovalo nje lento eyodwa. Mangenzeka siphinde sithunywe selapha sihamba sobabili. Hey, njengoba ushaye nje uBaptista ngezika Goldberg mfana wami. La ngizohlangana khona ngekumile ngisho utshani ngiyakutshela. Eish mzala. Yazi ngaze ngezwe ngishulwa isisu ke manje. Ey. Yazi mzala lo mfana lo uBaptista angazi ukuthi unani lo yamfana. Ngizizwa nje kunokumsabasaba nje okukhona okula kimi. Angazi unani lo yamfana. Asazi kuyobonakala mfana. Eish. Hey mzala. Yaye ke mzala. Njengoba ngitshela yabona wena uBaptist. Uzangiqhubeza mfana. Hey mzala angiqali ngaye mina. Dala mzala ngishaya abantu. Uyabo lento ekade ngiyenza lapha. Bengenza into engiyazi kahle, into engiphila ngayo. Unenkani. Ngomshayi wensizwa. Yini nami idlwembe nibhizi ngani? Hawu, nkosazana. Sesiqedile ukuwasha imoto. Bese sithi nje asithathe yena unyoni lo akayiphumuli. Sesiyobheka bheka nje lapha ama omatshengelana ukuthi zikhiphani. Lalelani. Ngifuna nibahambele bonke. Nenze isiqiniseko sokuthi umsebenzi wenzeka ngendlela efanele. Uma kungenjalo ngizoziyela. Hawu wena nkosazane ngoba sekushaye kuBaptista uzobatshela bonke nalaba abanye ukuthi phela lifakwa la kithi libuya nodaka. Uthomani-ke. Hayi, ushintshile. Hayi, asihamba siphuthume, siphuthume. Ah baphathi bami. Ngithi nginazise nje ukuthi ngikhona. Uyabona uma ungakhona ukulalela umthetho weBaptist. Asozwana mfana. Hayi wena Gundwane. Hawu mina ngilalela nabo ngihlonipha nabo abaphathi bespear. Hayi wena damn it. Lalela ke Baptist, ngifuna ukuthi ugade la, ungalali. Ugade la makukhona okubi okwenzekayo, ureport. Hayi ngizokwenza njalo umphathi wami. Okay, usungakhululeka. Hey. Ngomzala. Kasi siyakusaba le nkayimane lena. Kodwa mina hayi cha ingizwa. Hayi mzala kuyacaca ukuthi kusho ukuthi wasizwa lesipiye engamshaya ngaso ngamthela phansi kwaba kuncane phansi. Uyabona mzala, ukuba nami ngalela langa nje ngafika ngamshaya nge-619, ngabe kuyangihlonipha lokho. Hayi akuhluphi phela mzala. Shaya ibheli lelo uzoqhamuka umshayisa. Hayi ngeke. Ngeke mzala. Yabona mzala kade ngakubona nomzala ukuthi uyangizonda. Uma lo muntu ungakanani usho ngezifuba ngathi obobo labo becleavage lo ayegidela umgqumeni. Hayi mzala yabona wena nalobugwala bakho buyakuhlupha. Buyakuhlupha lobugwala. Hayi Yaze yashaya. Wabuya. Ayikhumbula okwesigqoko. Uyabona mza wami. Wena nje mawungakungilalele. Mina nawe singaphila kamnandi kabi. Mzala. Engakeke mzala usukhuluma ngokutshontsha izinkukhu zabantu. Hayi mzala mani. Leyo nto leyo isho izongibukisa kabi ngabantu, uzongizondisa ngabantu. Akushiwo ukuthi ngintshontshile. Kuthiwa ukuthatha singavumelananga. Wemzala. Uyabona lo nto ngesiZulu kuthiwa ngumtshontsho, ubusela lobo mzala. Hayi mzala, wena kudala ngabona ukuthi uyangizonda yazi. Ngokuthatha nje inkukhu eyodwa songaze ngibizwe ngesela ke. Mzala, yabona mina ngikhathele futhi ngishayiwe. Angazi nokuthi ngingayichaza nokuthi nginje mina mzala namhlanje. Hayi, ngcono wena mzala. Mina ke ngcono ngoba ngishayile. Wena ushayiwe mina ngishayile. Yabona ke mzala, angikutholi ke ungitholi ngiphawula kulolu daba. Ushaywa njalo nawe ngathi ibhakaphi ikhosi. Ushaywa njalo mzala. Yes! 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 Akho-ke. Hayi hayi mzala wenze njani manje? Yade yami. Umsindo nje. Yade yami. Uyabona mzala mina. Angishaye eceleni. Uyabona le mzala masiyilanda. Senza isiqiniseko sokuthi asibonwa muntu. Wemzala. Kodwa uyabona ukuthi uzongifaka enkingeni. Yemzala. Ngeke mina ngisiswele isishibo endlini isishibo ngisibona sizula phandle. Sihambe ebaleni. Hayi. Hayi mzala ngeke. Kodwa wena mzala uyeka nawe ukutshontsha iy'ngubo zabantu mzala. Uyabona le mzala njengoba mina ngiyishayile izolandwa nguwe. Hayi udakiwe mzala. Ngiyakubone lokho. Kuyokwenzeka ngifile mzala. Hayi akuhluphi phela mzala. Akuhluphi gazi lami. Yabona mangabe wena uyilanda ngizoyilanda mina. Kodwa wena uzodla amazambane emsebenzini kusasa. Hayi ngeke. Hayi mzala ngeke ngizohamba uyilanda mzala. Good, ilande mzala. Mzala yeka iy'nkukhu zamakhelwane mzala. Futhi wena mzala ngiyakubona wena. Le nto iyakujabulisa mzala. Yakubheka nje kuyimanje usineke ngathi ukhuzane eshutha isithombe se-CD. Yemzala, nawe kusasa uzodla inyama la. Ulokhu wenza ubuso ngathi ulokhuzane, lo mfana lo ugidela ukhuzane lo wakubo. Ofana nentibane, uthibele. Hayi Uzodla inyama. Hayi mzala kodwa yeka nawe phela into eyibhedayo. Uyabona kodwa mzala. Fanele sithi kuyitholela istock mzala nebheni sithi kuyithuna thuna le nkukhu yakho ngitshotsho. Eish, manje mzala ngoba mina angikaholi moso mina. Hayi mzala khululeka. Ngizwana abakuzethu uzethu uzokunika yonke leyo nto lo mzala. Phela makhona esizokuvumelana ngakho phela mzala. Sesivumelana ngani ke futhi mzala manje? Ah phela isibindi mayiqeda ukuchutha. Hawu, Mzala ngingasigqabula hawu, amathumbu. ngeke, Hawu ngeke gazi lami khohlwa. Wena udla isibindi Hawu mzala. ngoba uthunywe kwasheshe wabuya. Hawu. Udla isibindi wena. Hawu ngeke mzala ngeke. Hawu ngeke gazi lami. Ngeke kuyokwenzeka ngifile. This is a dangerous group that, groups that we're dealing with. We are Manjingelane of We are the Manjingelane of We are Manjingelane of We are the Manjingelane of We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Mzala Manji. wenzani usonze imkhosi. Hawu, umkhuba yani manje mzala. Oh. Mzala. Angibonanga ngithi phela mzala ngiqhamuka la ngemuva. Hayi ngitshela ukuthi ushaya umnandi ngengedwa. Hawu mzala, usukaze ucabangela into embi kangaka. Wena kudala ngakubona ukuthi uyangizonda mzala. Hayi cha mzala ngikuzona. Ukuthi mzala ngikaze nje ngikuzwe nje wena ukhuluma ngezichama ihlezi. Kusho ukuthini lokho manje mzala? Ngoba phela nawe la endlini ngoba ngilo ngifikile nje ngithola akukho muntu. Afuthi noma ngithi ngiyacinga-ke emakamelweni angikaze ngihlangane noma nanephenti-ke elasala ngephutha kumuntu wesifazane. Kodwa-ke phela mzala akusho lokuthi mina nginayo imanzi. Ha mzala. Angiyazi indaba yakho mina. Indaba yakho ayikhulumi. Phela nokhuzana ngithi ungcono yena ngoba kunawe ngoba yena uhlala nomfowabo lo uthibela uphekelwa nguye. Phela labo ke mzala sebajwayela nje ukuphela. Athi yazi yaphutshuzwa na ugcokama elisha lo lonto esedakiwe lona ethi eh uthibela njengoba belala ndawonye sebabamba ngomthetho omdala. Uthi uma walifaka nami ngiyalifaka. Yemzala ungalinge ke wena uyicabange leyo nto. Mina ngisilo lolo hlobo labantu. Ungalinge nje ukhumbule futhi ukuthi mina ngisese vision mzala. Manje nje angifuni ukuthi umnsizwa bami moshwe nguwe. Hayi mzala khululeka. Ngeke ngiyenze leyo nto. Kodwa ke phela nawe ke mzala awuthi ukubheka bheka phela le ndaweni nawe kuze sekubona ukuthi uyindoda ngempela. Ha khululeka wena mzala yonke into inesikhathi sayo. Uyabona nje mina ngifuna ukuthatha uHenry lapha emsebenzini abe unkosikazi wami abe ngowami. Awungeke mzala. Ngabe khona amabhiya mzala uwafihlile wabe wongangitshela ngakho. Hawu mzala. Ungafihla kanjani? Uyazi kahle moso mina ukuthi angifihli lutho. Makukhona okukhona ngiyakuthinta. Pho mzala udakwe yini? Oh hayi mzala wena ucanga ukuthi ngidakiwe nje. Angidakiwe mzala. Phela mina nginamaphupho mzala angifani nawe. I'm dim big mina. Uyabona nje ngifuna ukuthi mangabe sekwenzeka ukuthi umphathi wami selele ngobandayo kube yimi ozophatha lemsebenzini. Lapho ke wena ngiyobe sengikunika enkulu imoto uhambe ngayo uhambele phezulu. Ungafani ke nabogcwensa noThokozani lapha sebebamba ifortune. Kwayona leyo fortune mzala, hey ibiyisekeni. Phela yabona leyo fortune le kaThokozani lapha. Uyibona nje iqhamuka lapho ukuthi kade isifuza nezinqa zabelungu ukuze ithole nayo. Kodwa ke mzala ake ngiyeke ukudina. Mzala yeke ukushala leya ntombazana. Ungayilinge nje ukuthi uzuqala. Uzophela nomsebenzi wena. Hayi, khululeka wena gazi lakho. Ungesabi. Letha phela inongo isinongo inkukhu. Umzala ngibuye nakho konke phela lokho. Eh, kodwa uyazi umzala ukuba bekweleda konke. Hayi, bengizokweleta manje le energy drink kakhuzana. Hawu, usudakiwe ke manje mzala. Ungakweleda yakhuzana uyeke yasibuku. Uma engafika isikhipha amazinyo. Hawu, yazi mzala ngiyicabanga. Ubocabanga mzala. Uyazi mos ukuthi ukhuzani naleli drink leyo okhuluma ngayo wayikhiphe ne-enga khathi lo mfana lo emthatheli ingoduso yakhe utekisi ethatha ingoduso yakhe ezeyimithisa. Kahle kahle ngisho ukuthi mzala lo mgodi wakhona lolu uyakubulala ebhukweni eh? Hayi angazi-ke mzala ekuguleni emabhukweni ngoba mina phela uyazi nawe angihambi ngiphenya amadoda imphambili. Amadoda phambili. Hayi no ngamzala nonga nonga inkukhu sile. We are Manjingelane of We are the Manjingelane of We are Manjingelane of We are the Manjingelane of We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of Labo labo mahlalele gula. Labo labo mahlalele.